Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazo izindaba ezihamba phambili osukwini la namhlanje. Kubhekishwe kwashiswa impahla ekolishi Esikhaleni. Akakatholakali namanje uMinze Ebhukuda nabangani bakhe. Kanti ke lishubile elokuchibiyela imtubatuba. Izindaba ze1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elitume esandlwane siyakhuleka. Abafundi ekolishi lokuqeqesha amakhono umfolozi TVET egatsheni lisesikhaleni enyakatho nelikaMthaniya babhekishe bangqongqisa ngomlilo ingalasizinda yalesikhungo bekhala ngokungabi nawo amanzi osekuthathe isikhathi eside. Umzomuhle Zulu ngumongameli wophiko lwabafundi kulesikhungo unxusa izikhulu zalesikhungo ukuba ke zilisukumele ngokusheshsha lolu daba ukuze ke kuzolawuleka isimo nabafundi bekwazi ukuqhubeka nokufunda. Abafundi besikhungo semfundo ephakeme esiqeqeshela amakhono umfolozi TVET abebethukuthele beganonwabo bangqongqise ngomlilo imoto yalesi sikhungo kanye namathangwe agcina amanzi bavala nomgwaqo odlula kulesi sikhungo egatsheni elisesikhaleni. Okhulumela laba bafundi umzomuhle Zulu uchaze kabanzi ngenkinga yokwentuleka kwamanzi kulesi sikhungo nakuchaze njengembangela yentukuthelo yalaba bafundi. The main concern issue yamanzi. Amanzi awafiki ngaphakathi esikoleni. Ivaterkani ekuyiyona service provider othunyelwe ukuthi kube uyena umuntu osebenza ngaphakathi. Akakwazi ukuthi alethe amanzi due to ukuthi i-unpayment akakwazi ukuthi akhokheleke imali ngokwesikhathi. So wagcina secut off i-service yakhe. So asikwazi ukuthi siqhube ngaphakathi kufundwe ama-students itakhala ngayo. Amanzi mayingekho ayikho into efunctionayo. Mele bedle, mele bephekelwe, mele benze yonke into. Ngaphakathi nama-students aka-disability. Those people abaphila ngokukhubazeka nani nani. Labo bantu abakwazi ukulekeleleka due to ukuthi amanzi awekho ngaphakathi. Kunabantu abadla amaphilisi abagulayo abanezifo baningi abagulayo ukuthi nje ngeke sazi ukuthi abanye bazosizakala kanjani futhi ukuthi amanzi mayingafikile ngaphakathi ecampusini abakwazi ukudla lokho kudla lokho kumele kuphekwe ngamanzi namanzi amele baphuze abanawo ekho health athelwa ngamavaterkani athelwa kumathanki so mayithelwa kumajonjo tank abakwazi ukusizakala vele alawo manzi awekho purified awekho right for wona ukuthi bengaba health. uZulu uthi umnyango wemfundo ephakeme kanye nezikhulu zalesi sikhungo mabangenelele kulolu daba ukuze ukufunda kuzoya phambili kuphele nembhikisho. So we are pleasing ukuthi management nakhona ingenelele lezi zindlu abahlala kuzona bahlala nga4 lezi zindlu azikho hygiene azikho right ngalendlela esimanga ayilungisiwe. Please ngicela ngenelele into kulungisela for ama students ayakhala complain kuthina as SRC members their leaders uma sikhuluma ne management iyatshengisa ukuthi willing but ezinye izinto ikhomba central so please i-central sesicela kube yona account ayo izizokhuluma nama students because ama students asasenjengokuthina we are busy breeding transport management akusithina abantu esikhulumayo sizwa into management ithi mase siyabuya kuona kanti bona basuke beza ngolaka kuthina nathi mase sigcina sesiba ngabantu ababi kubona because asambi ngolaka management because we understand i-issue ukuthi mayokhuluma etafuleni awukwazi ukukhuluma ne-management ucasikile kanjani so into esiyenzayo njengamanje sesiyaya-ke khona kwi-management so itshengisa ukuthi okay nakho njengamanje eyenziwa abafundi kanje we have to account for izinto kanjani so we are pleasing i-management ukuthi sisize isilekelele kulungiseni indaba zamaresi i-hygiene ibe right abantu abahlelayo ngaphakathi service providers abakhona abathengele i-material abanikeza into zokuklina abanikeza imali ukuze bekwazi ukuqhubeka besebenze function indawo ibe great ibe ngaphakathi. Kanti ke umunye wabafundi balesi sikhungo uthi bakhathazekile ngendlela izikhulu zalesi sikhungo ezisingethe ngayo izingqinamba ababhekene nazo bengabafundi. Uthi ke lokho kuthikameza nenqubo yokufunda nokufundisa. Njengamanje sitelekile la sikwazi ukufunda management ayisi-attend suku lesibili manje sitelekile khona manje basisendela incwadi ukuthi asihambe siye emakhaya siphume emaresi bathi sihambe ngani kuye emakhaya kwa-NSFAS wethu awungenile senze njani sindizi management ethi iganga ngathi so that is why sitelekile njengamanje asikwazi ukuya ndawo nje. Department of Higher Education ngicela singenelele as Esikhaleni campus umfolozi ukuthi ikwazi ukuthi sibe namanzi okamasipala or iboholi at least sikwazi ukuthi amanzi singawasokoleli so management icela ukuthi i-department ikwazi ukuthi ingenelele lapho sidinga amanzi silisi besibhorele iboholi sikwazi ukuthi sibe namanzi angapheli. Ezindabeni za1KZNTV kube komqondisi Miyene ngesesikhaleni. Kungenele usukwini lesithathu ukuthungathwa kwesidumbu somfana oneminyaka eli-13 omenze emfuleni umngene eThekwini ngesikhathi bebhukuda nabangani. Ekhuluma neziko lezindaba udadewabo uqaqambile Khawula uthi basashaqekile lesigameko ikakhulukazi ke njengoba ngelanga umfo wabamenza ngalo bengingashisi nokubenza ke bemangala ukuthi kungani bebebhukuda. Ukhawula ke usho kanje ngesikhathi lomndeni kanye namalungu umphakathi akheleke emjondolo eKennedy Road eThekwini beqhubha umkhankaso wokumthungatha.
Umndeni womfanyana oneminyaka eli-13 ominze ngesikhathi Ebhukuda nabangani bakhe emfuleni Umngeni usuphila ngokuvuka uyoqhinqa lapho-ke eminze khona ngethemba lokuthi uzomthola. Ilungu lomndeni elikhulume neziko leyindaba lidalule ukuthi basakhungathekile kwazise bebengenalo ulwazi lokuthi abantwana babhukuda kulomfula ngenxa yobubanzi kanye-ke nokushona kwawo. Bafikile bezobhukuda la yena wahamba namanzi laba abanye basinda because lo ade chaza uthi yena ulizole uyena kade engaphambi kwakhe yena engemuva so yena umbone sentanda ngomhlana wathetha uyambamba waphenduka wahamba ngesisu wathi mayithi uyambamba futhi wacaca ukuthi uyahluleka ukumbamba because amanzi shuthi besemaningi abahlukanisa wahamba yena ulizolo wakwazi ukuthi amanzi aphinda ambuyisele ngemuva amkhiphele ecaleni wasinda kanjalo. Lo mfula lo udeep because even nabo labafana labancane besibabuza ukuthi mangaba kunganethanga kuyafikeka yini phansi bathi bona even kunganethi akufikeki phansi udeep kushona ezantsi. Ngesikhathi iziko leyindaba lifika endaweni yesigameko usizi belibhalwe ebusweni kwabebezothungatha baveze ukuphoxeka ngabezimo zezokutakula abazisiwe ngalesi sigameko kepha-ke kababona nangokukhalo okuzolekelela. Mina ithemba lokuthi somthola likhona but elokuthi usaphila lona asinalo ukuthi ithemba ukuthi usaphila but elokuthi somthola likhona if ever kukhona abasukumayo noma mhlawumbe bethola lama video kube khona abasizayo because deep inside our hearts we really need to bury our child. Akwazi ukuthi umuntu angavela anyamalale kanjalo without nje ukuthi sazi ukuthi okay right ungenile emfuleni thereafter samthola samncwaba so lekho ukuthi ungenile emfuleni we don't get help asazi ukuthi ingabe udliwe inyoka noma kwenzakalani we don't know ukuthi kwenzakalani right now. Muva nje isifundazwe sihlaselwe zimvula nokushiya imibuzo emndenini ukuthi kungani abantwana baya kubhukuda bathi ke le ndawo bayibona iyingozi ikakhulukazi kubantwana abasazoqhubeka nokuzobhukuda ngakho bayafisa kube nohlelo lwezokuphepha ngayo. Besingafisa ukuthi kubiwe kule ndawo because ukhona umama osajeshile leyo nto ukuthi okungcono ungabe siphamela phezulu ukuthi ibiwe le ndawo ivalwe because vele manje ngoba isayintsha leyo ukuthi kuhambile ingane laba bazosaba but in 2 years 3 years time to come bazobe sebekhohliwe because bayingane okuzobe sekufikile abanye still babuye bazongena la so into kanjalo iyadinga ukusukunyelwa. Indaba enziwa KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Ushubileke umbango wokhetho lokuchibiyela kuWard 4 ngaphansi kamasipala uMtubatuba enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Iqembu elizonqoba kulolu khetho yilo-ke elizoqoqobala lo masipala waseMtubatuba. Wonke amaqembu angenele ukhetho lokuchibiyela kuWard 4 ngaphansi kwamasipala uMtubatuba enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal akubheke ngabomvu ukunqoba le wadi njengoba ukunqoba kweqembu le-ANC okanye i-EFF kungaletha ushintsho olukhulu ngozohola lo masipala. Lo masipala kwimanje uphethwe yiqembu le-IFP kanti ukunqoba kwayi-IFP lapha kuzosho ukuthi izokwazi ukuqhubeka nokuphatha lo masipala. Uma siphumelela ukuwina le ward izosenza ukuthi sikwazi ukuthi siphathe lo mkhandlu ngaphandle kokuphikisana okuningi obekuvele kuyisifiso sethu nokwakade kufanele kwenzeke mandulo. Njengamphakathi wala eMtubatuba usesimweni sokufuna ukuthi ube nozinzo. Uzinzo alukwazi kwenzeka olubamba intuthuko iye phambili ezingeni lentuthuko eyakubantu nasezingeni nje langaphakathi kokusebenza umkhandlu. Kwenza kube bukhuni ngenxa ukuthi zibambene ngapha nangapha kwesisikhathi makufanele kuhlangana thatha inqumo ezithathiwe zikwazi ukusetshenziswa ngendlela efanele ngenxa ukuthi kuyaphikiswana. Sifisa ukuthi ke leli ward leli namhlanje kube iward lenkatha. Siyathemba ukusebenza kwethu la emphakathini abantu sihamba singena endaweni sikhulumisana nabo abantu banethemba lokuthi iIFP engabuyisa ithemba iIFP. Ngakolunye uhlangothi iqembu likaKhongolose okuyilona beliphethe le wadi ngaphambilini
lizimisele ngokuyibuyisa ukuze likwazi ukubuyela emkhandlwini wasemtubatuba. Kuzokhumuleka ukuthi ikhansela le-ANC lasula esikhundleni laseliqashwa umasipala. Sizethemba kakhulu okhethweni namhlanje ukuthi sizolunqoba. Isizathu esidala lokho ke indlela esisebenze ngayo ukuqinisekisa ukuthi siyabavakashela abantu emakhaya, siyakhuluma nabo ngazo zonke inkinga ababhekene nazo. Kuningi ke sikutholile abantu ekuhlaleni ababhekene nakho endaweni yasemaplazini. Isimo senhlalo kubantu bakithi asikho sihle, indlela imali abaholelwa zona, indawo abahlala kuzo azikho zinhle. Siyathembisa ukuthi njengenhlangano ye-African National Congress uma siliwina leli wadi sizoba ingxenye yabantu abazokhanda uhulumeni ukuphatha umkhandlo wasematubatuba. Siyafisa ukuletha ukuthula, silethe uzinzo kulo masipala. Ngemva ukuthi kwaphuma umeya uNcamphalala akuphindanga kwaba khona ukuthula kulo mkhandlo. Iqembu le-EFF eselivota ne-ANC emkhandlwini nalo lizawakalisa ukuthi liyadinga ukunikwa ithuba njengoba amanye amaqembu asakalithola ithuba lokuphatha. Siyethemba ukuthi siwu-EFF sizokwazi ukuthi siyinqobele wadi. Ngoba abantu bathembele kithi. U-EFF is the only hope for abantu bakithi eNingizimu Afrika, because uma ngabe ungathi uyabuka inhlangano zonke sezike zalithola ithuba and they failed dismally so. U-IFP, u-ANC nazo zonke ezinye inhlangano ezike zathola amathuba azikaze zize zikwazi ukuthi zinelise abantu noma ziqede inkinga zakithi. Kulendele ukuthi izikhungo zokuvota zivalwe ngehora lesishagalolunye ebusuku bese kubalwa amavoti, kanti imiphumela yona ikhishwa kuseni inhlangano ezimele eyengamele ukhetho kuleli i-Independent Electoral Commission IEC ngamafuphi. NABANGANI.1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo emtubatuba. Kulindeleke ukuthi iphume ezintathu imiphumela yokhetho lokuchibiyela kuwadi 31 ngaphansi kamasipala eNewcastle enhla nesifundazwe iKwaZulu-Natal. Lolu khetho luza emva kokuthi ngonyaka owedlule ikhansela lakhona uNonkosi Khumalo wazibulala iwadi yasalingaphethwe qembu. Umbango omkhulu kuphakathi kwe-ANC, i-Team Sugar SA kanjalo ne-EFF. Ukubanjwa kwalolu khetho kwenze kwahlukana imibono mayelana nesinqumo esenziwa ye-IFP ngesonto ledlule sokuhoxisa ungenyela lolu khetho lokuchibiyela ngoba ithi itetela iqembu Team Sugar ebekadele wadi sezanzini zalo. I-ANC kulesi sifundazwe ithi yakubonga ungabikho kwe-IFP ngoba ikubona kunokhetho linokuthula kuyona le ndawo. Senzela ukuthi kwaziwe ngoba nasihlale sisho ukuthi inkatha iyona eletha udlame akukholwa, kodwa namhlanje niyabona nani ngiyathemba ukuthi nizobakhombisa nababukeli njengoba inkathi ingekho kunokuthula. Ngiyafisa nje ukugcizelela lokho. Having said that, zikhona inkinga ezikhona ze-service delivery kwi-locality and ezinye zazo size sathumela u-MEC waka Human Settlement Partner Viki so that ezokwazi uku-engage nomphakathi bese ngakwenza like lokho indaba yokucampaign besikwenza ngoba yilona thuba besilitholile lokuhlangana nabantu. Okunye okugxekiwe bekade kwenzeka ngesikhathi inkankaswa kugxekwe umholi we-Team Sugar ngokuthi bethenga amavoti ngezinto ikakhulukazi ngembhede nezitofu. Echaza ngalokho uthi yinto abehleze yenza ngaloko ukuthi ekhankasa uthi lokho baqala ukwenza le wadi ngakabikho ezandleni sabo. Sibeke icace sikwenze konke kusemandleni sekuyiwo nje umsaka kaNkulunkulu asabi inamba beyikhona abantu bebesupporta ngobuningi babo kanti futhi nathi sinethemba ngoba abantu baseza namanje kithi bathi sizobenza ubulungiswa kodwa sathemba kakhulu especially le VD nje hayi asithuki asesabi asinalutho. Umphakathi wethu ke hlale susiza njalo nje mangamazi ushukela usenkingeni le wadi bengalethu sasikwenza before sihlaba inkomo noma sesiwinile zoginqa futhi ezu10 every month sasitshela ikhansela lethu malibiza umhlangano kunabantu abanhlwempu kunabantu abaswele mele lenze sure ukuthi esilisi sikhona istofu noma ifridge noma ukudla kumele kube khona. Lokhu bazokujwayela wonke ama-region sezi impela koThekwini yonke indawo zokhala sifuna ukuqeda lento ama-food parcel abantu bafuna ama-fridge bafuna istofu bafuna ukuphila kahle social nayo ibe right. Lolu khetho lungenelwe i-EFF kanjalo namanye amalungu omphakathi abeseka ongenyela ngokuzimela. Echaza athathe lesi sinqumo songenyela lolu khetho lokuzimela ngoba ziningi izinto ezibona ingenzeki kusukela kudala. Sikhathi kungelela lolu khetho ngokuzimela because ziningi izinto esezenzekile emphakathini ngenxa yokuthi amaqembu siwanikele ithuba isikhathi eside. Engeke ngikwazi ukwasho ngamagama but
mina nje ngoba yimi nje ngo-1994 ngikhule nje la ngihlala khona kunje namanje sisenje. So njengamanje sisake sathe le step lesi sivotela umuntu osemphakathini sokhona ukukhuluma naye sikhona ukumsisa cause siyazi ukuthi ikhansela lethu 5 years iterm leyo 5 years angeke ukhona ukulisusa but ikhansela lesinayo uyakhona ukubhala ipetition yesakamasipala sikhulume naye sichampethe lokho besivumelane ngakho awusakwenzi yabo. Mase ufuna ukuzama lokho sikulayine history kahle kahle azange uzola sithi lawa abanye bebekhona bekho right but sibuka indawo ehlala kuyo cause mina nje la ngisuka khona malili izulu ngikhona ke toilet kumele ngibhela amakholwane ukuthi likhuphuke kangakanani cause kunezibungu yabo nje amatekami awesithula usongafika but sitila nodaka yabo. So njengamanje angibonanga ukuthi kungisizile lokho yabo akunankinga namanye amaqembu ne nami nginayo lami iqembu engilithandayo but kuma local ngizobheka la ngihamba khona nempilo engiyiphilayo akungisizi ukwenzela amehla abantu. Kude bokhosibisi ngiseNewcastle. Mbukela ke siye ngasezitolo sihlangabezana kanjani futhi masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele mbukeli yamukela ke nazo izindaba esithi yize zihamba phambili osukwini la namhlanje. Kubhekishwe kwashiswa impahla ekolishi Esikhaleni. Akakatholakali namanje uMinze Ebhukuda nabangani bakhe. Kanti ke lishubile elokuchibiyela eMtubatuba. Unobhala weqembu le-ANC kwisifunda saseThekwini uMusa Nciki uthi kuyabakhathaza ukubona abantu ngaphansi kwalomkhandle iTheku behlalele uvalweni ke ngenxa yokwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu. Ngakho ke sebeqhamuke nezinhlelo ababona zingalekelela ukunqanda lesihlafa. Uncike ke usho kanje ekhuluma kwisithangami nabezindaba eThekwini. Kukhulu ukukhathazeka ngezinga lokubulawa kwabantu eThekwini. Unobhala weqembu le-ANC kwisifunda saseThekwini uthi ke bakhathazekile ngokuthi amalungu omphakathi asehamba ngokujeqeza njengoba inganono ilokhu iqhume njalo. Uthi ke baneyinhlelo abafisa kugxilwe kuzo ukuqinisekisa ezokuphepha. The city must install Wi-Fi operated CCTV cameras that identifies criminals through face recognition technology and their biometrics before even committing their next crime. These must be installed in our city center, recreational facilities, and in our communities to ensure the safety of visitors and residents. In addition, partnership must be strengthened with community policing forums, business against crime, and other private companies. Investment in the security and safety measures in our city must receive our undivided attention. Udabalunga phephi kwabantu luqhamuka kakhulu kulandela izigameko zakamumva zokubulawa kwabantu ehostela kwaMashu umculi uAKA nowabulawa emgwaqweni uFlorida bude buduze nesiteshi samaphoyisa omkhandle iTheku kanye ke nokubulawa kwabantu eHammersdale. Kwisithangami nabeyindaba leli qembu liphawule nangodaba lokukhushulwa kwentengo kagesi ingqalazizinda engekho esimeni nokunye okuningi libe selimemezela abaqokelwe ikhundla ezibalekile kulo. Umakomiti sikhethe uThembo osewuyena ozodila nekomiti lakwa Accord. Kube uzandile Myeni o deputy mayor osizodila nekomiti lakwa emergency no security. Kube uMia from EFF ozodila nekomiti ebedila noMavundla ladila noMavundla lakwa infrastructure nanani. So ke senze njalo saphinde sakhuluma nokuthi sakhetha uSne njengohwip omusha ohwip weCouncil ophinda abe uhwip ke weorganization yaba ANC lapha na kweCouncil ngoba lokho besikwenza besenza nje ukuthi siqinisekise ukusebenza khona manjalo. Imeya kamasipala iTheku umxolisi Khawunda uthi ke ukwanda kohlule zakhamizi ezifaka izicelo zokungakwazi ukukhokhela idingo nqangi sekuholele ekutheni bancenge abenkampani ephakela ngamanzi ukuba ke bangayikhuphuli intengo kwazise kuzobasinda kakhulu. Ifakile isicelo kumngeni water ukuthi uma sekufika isikhathi sokukhushulwa kwama tariffs kwentela kungabi ukuthi intela iyakhushulwa kulezi sikhathi esibhekene naso somnotho ngoba abantu bakhandleke kakhulu nathi njengomasipala ikhukhula iCovid-19 unrest isenze sangakwazi ukuthi sibe nemali esiziqokayo esizikolekayo kubantu bakithi ngendlela ngoba baningi abantu abangasasebenzi abangawatholi amathuba omsebenzi kanjalo list yethu yabantu abangena ohlwini labantu abangakwazi ukukhokhela ama services izidingo nqangi eThekwini iyakhula kakhulu ngaqala. So uma ngabengeza ukuwakhuphula
ama-tariffs abo kungasinceda kakhulu ngoba nathi kufanele sibhekane nokulungisa inqalasizinda ziningi inselelo esibhekene nazo ukuze sikwazi ukudlulisela amanzi ngendlela efanele ebantwini bakithi. Indaba enziwa KZN kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umndeni wakaMbhele edududu ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ufuna ke owabulala indodakazi yabo abhadle ejele. Mbongeleni Mbhele uthi indodakazi yakhe eyineminyaka ke engama-34 yabulawa ngesihluku umyeni wayo wayeyiphoyisa ngaloso sikhathi ngokuthi ke amgwaze. Umbhele ke uthi umsola wadelela umndeni wakhe kanjalo nomthetho wakuleli njengoba ke engumuntu omthethe. Usho kanjena ke ngesikhathi kuyolalelwa ke ukuqulwa kwecala enkantolo yaseScottsburg. Umndeni wakaMbhele endaweni yasedududu ogwini oluseningizimu nesifundazwe uthi ufuna osolwa ngokubulala indodakazi yabo abhadle ejele. Umbongeleni Mbhele uthi indodakazi yakhe yabulawa umyeni wayo owayeyiphoyisa ngaleso sikhathi. Umbhele ukusho lokhu ngesikhathi bezolalela ukuqula kwecala lephoyisa elisolwa ngokubulala indodakazi yabo. Uthi indodakazi yabo yayihlukumezeke kakhulu emshadweni wayo. Ekhuluma neziko lezindaba uthi umsolo udelela umndeni wakhe kanjalo nomthetho wakuleli njengoba wayengumuntu womthetho. Fisa nje mina ukuthi abolele ejele angaphinda libone ilanga nakayi ngasenza asenze ngaphezulu kwaloko kuba necala alenze njengomuntu oyiphoyisa walenza futhi efake neuniform yakhona emaphoyiseni kusho ukuthi udelele mina uphinde wadelela nombutho wamaphoyisa. Uveza ukuthi ziningi izikhathi lapho indodakazi yakhe yayihlukunyezwa khona umsolo. Waqala omthela ngamanzi abilayo. Uqala nje kokumhlukumeza. Okunye njalo mabexabana ugijima amkhiphela isibhamu azasiqhumisa emoyeni. Okugcina kwesithathu engikukhumbulayo wazi wamfutha ngepepper spray. Kuningi impela ayibehlukumezeka impela nje kakhulu nje. Ongangokuba bese wamenzela ngisho protection order enkantolo. Ongusihlalo weqembu le-EFF kwisifunda ugu uthi ngokwabo bafisa umsolo abolele ejele. And sizimisela ukuthi siqhubeke kuze kube sekugcineni ukuze sikwazi ukubona ukuthi umthetho uthatha indawo yawo aboshwe angabuyele emphakathini ngoba umuntu engicabanga ukuthi usatshwa ngisho naye ingane zakhe umuntu ongadingakala emphakathini. Noma ngabe yipi sentence ezokwenza ukuthi angabonakala emphakathini isikhathi eside ngoba into esiyibonayo ukuthi uyi-threat ngisho nasemphakathini nasemndenini ngoba zonke lezi zinto bezenza phambi kwengane zakhe. Ubese ekhipha isiyalo esibhekise kwabesifazane ukuthi uma bethola ukuhlukumezeka ebudlelwaneni abakubo abasheshe basukume bafuna usizo. Uma ngabe indoda ike yakushaya kanye noma yakuphamisela isandla ungacabanga ukuthi kukhona okunye okuzobuye kwehle kunalokho kuzonyuka and uzogcina ufile ngoba zonke lezi zinto zenzeka egameni lothando. Kanti nasemadodeni siyawayala ukuthi uma kuukuthi unkosikazi wakho awuzwani naye noma akenzi kahle kungcono ukuthi umshiye noma umdivorce ngoba idivorce ivumelekile eSouth Africa. Icala libese lihlehlela umhlazi isishiyagalolunye kuMarch kulonyaka. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisenkantolo eScottsburg. Ukhenelelekile Sebokhodo umbutho wezokuvikela kuleli iSouth African National Defence Force uthi ke kuseqhulwini kubona njengombutho wakuleli ukuthi bebe namasosha anomfutho nokuyisizathu kwesokuqashwa kwamasosha amasha unyaka nonyaka. USebokhodo usho kanjena ngenkathi kuvulwa ngokusemthethweni ukubungazwa kombutho wezempi enkundleni yezemidlalo eRichards Bay. Kanti ngaphezulu kwenkulungwane amasosha okulindeleke ukuthi ke aqashwe ngaphansi kombutho wezempi kuleli njengoba ke intsha itheleka ngobuningi bayo iyofaka izicelo zomsebenzi ngaphansi kwalombutho namuhla. Esinye sezikhulu zamasosha ombutho wezokuvikela kuleli uKhenelelekile Sebokhodo uthi ukulethwa komviliyelo wamasosha ezinkundleni zezemidlalo eRichards Bay kuhloswe ngakho ukuthi intsha izibonele yona mathupha indlela yokusebenza yalombutho. So namhlanje sila eMhlathuze Sport Center where the SA Army, the SA Air Force, Navy and Military Health Services, they are displaying their equipment.
so that the public and the youth of Umhlathuze, they can feel and touch our equipment and get more knowledge as to what the SANDF is all about. Next to us, the youth is here to submit their application forms. So baletha ama forms abanye bayawalanda bazogcwalisa. Ukuba kwethu la sizobalana kusukela namhlanje kuze kube umhla ka-21. For bonke laba abasafuna ukuzoletha ama forms, akusile usuku oluyi-1, so singezi sizocrowda e-stadium. Iy'nsuku zisavulelekile. Ungafika namhlanje o mungakwazanga ukufika namhlanje useney'nsuku kuze kube umhla ka-21. Usebohodi uthi bewumbutho bakubeke eqhulwini ukuqashwa kwabantu abasebasha ukuze umbutho uzohlala unamasosha nomfutho nakulungele ukusebenza. Usebohodi usho kanje namuhla njengoba intsha ithutheleke ngobuningi iyofaka izicelo zomsebenzi kulombutho. Abantu abadingekayo for i-SA Army alone, zokhuluma for i-SA Army ngoba ngisebenze i-SA Army, it's 1,750 for the whole South Africa, not only Umhlathuze, not only i-KZN. I-South Africa yonkana, i-Army idinga 1,750. I-Army yona umbutho omkhulu kunalawa amanye i-3 akhona. With lawa amanye i-3 bona inamba yayo ibe less than 100. Ukubaleka ukuthi size sibe nabantu abasha abangasebenza ngaphansi kwe-Army, as sonke sazi ukuthi umuntu uyakhula awuhlali age 1. So as amanye amasosha ekhula fanele kube nabanye abazobe beba replace ngalesikhathi bona be retire. Ezindabeni za1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngise Richards Bay. Mbukela ke siphinde futhi siya ngasezitolo na kanjani isihlangabeze masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mungabe usanda kusijoyina ubukele indaba ze1KZNTV yamkelane ke nazi esithi yizo ezihamba phambili. Kubhikishwe kwashiswa impahla ekolishi Esikhaleni. Akakatholakali namanje uMinze Ebhukuda nabangani bakhe. Kanti ke lishubile elokuchibiyela imtubatuba. Ake sibhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.98 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u21.83 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19.27 maliqhathaniswe neeuro lase-Europe. Kolide ke lona lingu$1,845.52 i-ounce kuthi uwoyela ke ongahluziwe ube u$85.58 umphongolo. Ake sibhekele ngosini yezemidlalo. Iphilo lomqeqeshi Orlando Pirates uMandla Ncikazi nguyena okulindeleke ukuthi abambe izintambo zokuqeqesha leli qembu kwimidlalo emibili ezayo okubalwa ke owomkhaya elizodlala ke neKaizer Chiefs kanjalo ke neMaritzburg United. Lokhu ke kulandela ukumiswa imidlalo emibili komqeqeshi waleli qembu uJose Rivero ngokukhuluma ke amagama ayiswane kubaphathi bomdlalo weNedbank Cup ababe udlala ke kuona neqembu leAll Stars. uNcikazi esengumqeqeshi ke weOrlando Pirates akaza yehlule iKaizer Chiefs njengoba ke imehlule kwimidlalo emine wadlala ke ngokulingana umdlalo owodwa. Ake sikubhekele isimo sezulu. Mbukele kungaka kade sikuphathele kona ke izindaba zanamhlanje sihlangabezana kanjani kusasa futhi ngesikhathi esifanayo.